Sanibonani kuphi nakuphi la kufinyela khona lo mbuso njengamanje kanti ukubingelela yena mathinto wacebisa ngaphansi kwa iGuruva TV. Ngane zawethu ngiyafisa ukuthi mawusuku lakho lokuqala la ngicela ukuthi upress subscribe kanti lokho kukusiza ukuthi ukwazi ukuthi ubone nangamanye amavidiyo wethu siwapostayo. Ungakhohlwa ukupress ibell lapha ukuze sikwazi ukuthi ne-notification mangabe ke sifaka ividiyo. Namhlanje sikuthulela indaba ezimnandi noma ezihlabahlosile ezijabulisayo futhi ukuthi ke abanye abantu bayibuka ngelinye iso kanti abanye futhi bayibuka ngelinye iso elinye lihle kahle indaba kaQuality Biyela odume uboni nontanda kubukwa noma umudli wengqephu okuyena ongenisile amabhinceni noma wenza amabhinca abukeka kahle ngendlela yokuthi agcine eqhanya nawo ngendaba yengqephu. Ngixolisa uma ukuthi ngibeke kabi mhlambe ke khona la wena ongabone ngasolinye khona kodwa ngicela ukuthi subscribe ke uphinde futhi ucomment uphinde futhi ushare ukhumbule ukuthi uma ucomment ke uma ugxeka uyaye usinikeze iclue ekuyiyona ubona ukuthi ke wena i-right bese ngenza ngayo. uQuality ke ayancoma kakhulu amanye amabhinca noma abantu ababuka ngendlela yokuthi sebekhulile abangabuki ngokuthi kwesinye isikhathi uchama ngenqephu. Amavidiyo wakhe amaningi bathayakha kanti futhi anohlonze ayakwazi ukuthi ke akubuyisele ithemba noma akwazi ukuthi akubuyisele emumva ukwazi ukuthi ucabanga kabusha ukuthi akuphelile ngawe. Kunamavidiyo lapha amaningi kakhulu uQuality asewakhulumile amanye abantu bayawagxeka kodwa kubonakala ngokuthi ke isitayela sakhe singaphuphi noma uma epostile abanye abantu bakwazi ukuthi bentshontshe beposte ngaphandle nje kokuthi ubuya axhume ngenqephu avezele abantu izinto ezinye abangayi-afford abanye benga-understand ukuthi yena uyithola kanjani. Okunye ke baphinde bancoma ukuthi ke uQuality uyakwazi ukuthi akhulume into njengoba injalo angakushendezi ukuthi iza kanjani. Siyathanda mlaleli wethu ukuthi lapha ke nawe ngelinye ilanga ube nombono uphinde futhi ucomment uphinde ushare ucomment khona la kuthina sikwazi ukuthi nathi sibone ukuthi sinobani. Kanti ke uzokhumbula ukuthi yona iGuruva TV lena ngaphansi kwama-sector amaningi esingakabi nayo content. Siyafisa ukuthi ke nangelinye ilanga siphinde sibuye futhi sizokhuluma ngomunye osaziwayo bethu abakwaziyo ukuthi beyimele njengoba nazi ukuthi uQuality ke amavidiyo wakhe maningi kanti futhi kwesinye isikhathi usuke ekhuluma kolota ezinye izinto kusuke ekhuluma nje ziyakho uma usuzoyithatha ngesayidi lokwakha ngoba usuke ekhuluma iqiniso kahle kahle ebese kuba ukuthi ke indlela okufika ngayo kuwena kufika kanjani. Abanye abantu abakwazi ukuthi bebuke ngeso lokukhula bakwazi ukuthi bebuke ngeso lokugxeka ukuthi ngaso sonke isikhathi yena uma ukhuluma sakolota. Mhlawumbe abantu badalile ngendlela ehlukile yena udalwe ngendlela yakhe yokuthi uma uyokhuluma kolode yebo umuntu kwelinye isayidi kodwa ke sicela ukuthi ke nawe mlaleli ukwazi ukuthi umbuke ngesayidi lokuthi ezinye izinto uma ikhuluma zinayo yini ingqondo ngoba into eziningi aseyikhulumile ziyabakha abanye kanti abanye mabeyithatha beyisebenzisa bayakwazi ukuthi basebenzele njengathi nje thina nje siyabukela kakhulu kuyena. Siyafisa futhi ukuthi into yakhe ingashabalali phambi kwamehlo ethu ngoba useyisibonelo esihle samabhinca. Ngiyacela ukuthi umlaleli wethu ngabe usuku lakho lokuqala usubscribe uphinde ucomment uphinde ushare futhi kanti uzokhumbula ukuthi lokho kosibeka amathubeni amahle ukuthi iTV yethu ikhule nangelinye ilanga siphinde sibuye futhi sizokwenzela kuhle. Siyayiqhanya ngawe emlaleli okuyena owuthuthukani wakadludla umathinto wacebisa ngaphansi kwa iGuruva TV. Sizothanda ukuthi sishare amavidiyo lapho khona uQuality ekhuluma nathi bese siphela endleleni. Siyabonga. Impumelelo umulesi tshesi umngani yeye umulesi thejuzane uthi ukhala sibe sikhala uthi uhleka sibe sihleka siyakudanda bafana ngathi ngiswale Cape Town ngizoshiswa nje ilanga la eGoli ngiswale kuma aircon ase Cape Town awuboni uphaphetheke kanjani but we oduduzane Cape Town nama aircon yithi labo kayisa we
kina kumele ube nje waqhamuka uphaphathekile engathi ethe uyi-cutting age alibe lihle ijongo agcoba ikhamfu mfana asonke mqulathi Yamthanda umuntu ozamayo mina nami bengenza ngo-14 nami kusabhede bengenza nje mbamba ngiya lapho nalapho Kusenjani? kusabhede ngahla Uzanqunta-nqunta. hawu kodwa uyangibona senginjani senginemali ngikhule kanzima kodwa uyangibona mudle mali yakhe basho nje abasangidawo bathi mudle mali yakhe bethi kuyophela sofana ngeke kuphela sida kuyophela onyo Waqala. thina sikhule kanzima thina kumele siyineze siyiphathe kahle sidle into eyi-right yabo uma umfana nje kumele ube muhle uyithande ugqoke kahle yabo ithi ntombazane mayibuye yo kube lento edeti ukuthi sho ma ngamthola umfana right lapho yabo ungagqoli ufihla isende ma umfana yabo qala ngigqokile mina la abantu bengibuka bejabula kube khona izinjeyo ukuthi kupho quality ngoba kwahla nje yebo ekhanga yethu love baba isendlini uthi ngibambe mama sengaza mayisethi mamazi awungiphendule kithi mamazi ngizokuthengela umuzi omkhulu esendlini ngojabiti basoba athityasi maqonga nje usonhlonyoko oye ube uvuke emgwaqeni sihamba wena basoba eshona file ngizayikhandela sayibizele lokhu uzanini lento ye-breakdown uyangijabula bethu kabzabi ngesiphumelele ngendlela eyodwa yabo abanye ababuyile esikoleni bafowethu ngaba nje umzali mina abanye ababuyile esikoleni nganifana nemali yokukhera uthi unempandla unani impandla just i-hairstyle kankulu ipho uNkulunkulu nje ama-gift lama-blessing buyelana esikoleni madoda kusiza ukuthi uze ube neminyaka ela-35 usathi uma kumele eThekwini uhike angiyiphasi izo nto leyo umbono just like